living positively, living positive, living positively, living positive. Sanibonani babukeli, siyanamukela kusayinqoba Beat It. Lolu uhlelo la noma ubani ophila negciwane lengculaza, abathandiweyo babo, imindeni, abangani, abasebenza nabo, ngisho phela nabasebenzi bezempilo. Sithanda ukwamukela iqembu lokweseka ninjani? Njani? Namhlanje sikhuluma ngezibonelo zikahulumeni noshintsho olusha emthethweni nasemigomeni eyenza kube lula ukuthola usizo kulabo abaludingayo ezweni lethu. Namhlanje ukuze sikhulume ngalolu daba sihanjelwe nguZukile Kani ophuma eSouth African Social Security Agency. Sabona mama kunjani? Sikhona inkosi. Siphile nathi kumnandi banawo namhlanje. Kulovuyo nakumbambeli lapha namhlanje. Ake siye kwaZulu Natal sike sibone ushintsho emgomeni wezingane ukuthi solwenze kwabalula ukuthi umntwana omdala akwazi ukuthatha abafowabo nodadewabo abancane abagcine futhi abanakekele babe umndeni futhi. Today we are going to Bombay to speak to Ncamisile, who is trying to get childcare grants for her brothers and sisters after her mum has died. Ngami kwenzakalani kubazali bakho? Bafunda ku6. Sesifunda 6 leke igula kumane ke gule ngafunda no7 ke ngayeka ka7 ngothi sebambekile segula kakhulu. Ngatene ngayeka ngahlala naye ke. Okay, ngingihambisa bamncane abamhambise simshintshanisa sobo ngumhambisa. Kwaze wafika leso sikhathi ukuthi ashone kuma-ARVs engawaphuzi. Isimo sokuhlala la living condition yenu la endlini. Oh hayi thina kumasibo 4. Uma mncane nawo nezakhe ingane ezo4. Masukubele zami ezo2. Okunye mhlambe unje ngokufunda kwengane enza kanjani? Ukufunda ngoba uma mncane yena eyakhe grant ufundisa ingane zakhe. Mina le yami grant angikwazi ukukhona ukuthi ngifundise lezi zasekhaya ngayo. Ngoba fanele nginake le yami efundayo ngegrant yayo. Ngoba nali angikwazi ngisho nokumisa ecreche ngayo ngoba ifike isize la ekhaya yabo angikwazi nokwenzani ngayo. Come in. Sislefi njengoba ngize lana ngizocela ukuthi usisize malana nengane security ikwazi ukuthi ithole igrant njengoba sisingesenawo manje ngizocela usizo la kwenu ukuthi ungangisiza kanjani. Unga-apply for i-foster care grant but uzokwazi ukuba-applyela wena njengosisi wabo omdala i-ID lo mdala lo ongena i-ID nalo mncane ongena certificate konje uthi uneminyaka mingaki? Na 20 mina. Njengoba una 20 ngenhlanhla sesinenhlanhla cause encourageayo kakhulu i-act encourage kakhulu ukuze ukuthi njengoba beniqala bekufanele ube no21 ungabi njengoba manje sekucala ku18 uyakwazi from 18 upwards uthole grant benzela ukuthi nihlale within the community ningasuswa ngoba kuqala bekufuna kuze kufuna umuntu maybe nize ne remove because ayekho umuntu omdala niswe kwi-children's home which is wrong so encourage ukuthi nihlale within the community nihlale nomndeni together ningahlukaniswa nomndeni wenu. Uma ungayithola le grant Ncamithi ubona ukuthi ubomi bakho how would it change? Hayi mangase ngithiwa le grant le foster care ngiyayithola ngingasizakala kakhulu eba ngingakwazi ukuthi ngifundise ingane sekhaya ngayo ngane ukuthi izinto zokugqoka nje nala endlini ngikwazi ukuthi ngibanikeze izinto abayidingayo ngaso sonke isikhathi bathola into abayidingayo njengengane zonke nabazali. Ngiyalahleka kancane la nafo umuntu like ongafundanga like ukuyaphi ukuthi i-affidavit le iba yini uhlobo lestatement esithize or incwadi ethize ebhalwayo ebonisa ubufakazi nje uma ngichazela ukuthi iyini yona kahle affidavit. Okay, now any form of grant iba nemiqathango ebekwayo ukuthi ukuze uyifumane funeka ufumene uze nale documentation okanye nale report. Now if we are apply and kukhona i-reports ongakwazi ukuza nazo or kukhona mhlawumbe certain form of documentation ongakwazi ukuza nazo kulapho ke ngoku uyichaza khona imeko yakho into bana kulomqathango andikwazi ukumitha requirement because of ABCDE
and then okwesibini nalena anikwazi umitha because of ABCD kulapho uchaza khona imeko yakho wena and then ke uye phambi komuntu ko-commissioner apho uzayifungela into yobana le nto ndiyichaze apha iyinyaniso. Sekuvumelekile manje ukuthi umuntu oneminyaka eyi-18 akwazi ukuthatha ngokusemthethweni abafowabo nodadewabo ukuze bakwazi ukuthola izibonelo zikahulumeni uma abazali besebeshonile. Uma abazali sebeshonile, uma ungenayo incwadi yokuzalwa noma i-death certificate yabazali bakho, ungenza incwadi efungelwe phecelezi i-affidavit engavumeleka esikhundleni sezincwadi ezijwayelekile. Hupula, itsireletse, utsireletsele babanga. Protect yourself, protect others. Sisibonani ngeviki elizayo futhi, nisale kahle emakhaya. Bye.